Wakithi, ngicabanga ukuthi sekuyisona-ke manje yazi isikhathi. Ubona kanjalo. Kwela kuyo bafo, kwela kuyo kithi. Shona la. Iyabonga ukuthi ngiyakhona. Khona khona wena. Oh. Sanibona makhosazana. Yebo. Bengisacela ukukhuluma nawe ntombazane. Okay, ngakhuluma. Bengicela ke sikhulumele eceleni. Angeke ngikwazi, anginazo iy'mfihlo, ngakhuluma phambi kwabangani bami. Kodwa nkosazana. Shuthi awuhlosile ukukhuluma, sambeni. Yes, serious. Nkosazana enhle. Ntokazi emhlophe engenamuzu. Wena onyathela ngabantwana. Ntokazi efana nomsebela. Ngilosi sasemhlabeni. Bengicela ke siyiqale phansi le nkulumo. Ungixolele ngokukumoshela isikhathi. Ngisuke ngadidwa yilobuhle bakho kugcine sekungenza ngiba namalimi. Nkosazane, igama ngingumenzi Makhoba. Ngabe intokazi enhle kangaka bayibiza bani? Igama nguNkanyenzi Ndlovu. Awu, Magatsheni, Mpongo wazingelwayo. Nina abadlela enyongweni abanye bedlela esiswini. Nina abakwahlanga isihle. Nkosazane, kangiphethe lutho esandleni. Kepha ongaphathi ekujuleni kwenhliziyo ngeke kwathengwa nangesigidi zamarandi. Ntokazi, kanginawo amaningi inhloso ukuvuswa kwababa umuzi. Nkosazane emhlophe, ngihamba ngibheka intokazi engafanelwa yilokhu. Angithi hayi bo wesithanda sami. Masungitshela ukuthi angithandi, ifuna ngathi ngiyasanga. Angithi hayi bo wesithandwa sami. How, yeah. How, yeah. How, Kanyezi. Kanyezi uyangizwa? Kanyezi kwenzakalani? Manje kunina akekho nolwazi ukuthi kwenzakalani la. Ubona unkohlisa wasiwaqulela. Hayibo, wethu nakho kusala ngapha. Bakithi kwenzakalani? Usisi lo uthi uNkanyezi ubone unkohlisa wasavela waquleka. Ubani unkohlisa futhi bahlanganisani noKanyezi? Lutho. Manje kwenzakalani? UNkohliso usebenzela ubaba omncane kaNkanyezi. Manje njengoba uNkohliso eseyabone le nto le uzohamba utshela ubaba omncane kaNkanyezi bese ayamshaya cause akafuni ashelwe futhi uyamhlukumeza. Baluleke. Ubaba omncane wakhe ilo nikhuluma ngaye noma hlampe Baba omncane wakhe. Eh, Nkanyezi, buka, buka Nkanyezi. Singagoduka siye nawe ekhaya uma ungenayo inkinga. Menzi uyingozi leya muntu uzosibulala. Nkanyezi, soze ngikuvumele kwenzeke lokho. Uzoyenzani? Noma yini, ukugcina uphephile Nkanyezi. Awufuni ukufaka impilo yakho engcupheni. Ngcono kufe mina. Nkanyezi, soze ngikuvumele lokho kwenzeke kuwena. Soze ngivumele okubi kwenzeke kuwena. Bengicela okungenani-ke asinyamalale. Ini? So Nkanyezi, buka. Asiduke lezwe, siphume siphele kule ndawo. Sihambe siyoqala iy'mpilo zethu kabusha kwenye indawo. Uqinisile ngempela yini? Unkohlisa uma ngabe ethi umbonile mfana Makhoba. Yebo, uqinisile. Bakuphi njengamanje? Bakucela izinkali bahleli kubaleka. Hayi, akukwazi ukwenzeka lokho ngoba yimina nemvumo yokuthi ngithinte uNkanyezi kuphela. Kumele uphuthume uyobabheka njengamanje. Bamba la. Uzoba kulinde kuphi-ke uNkanyezi? Ah, uzobe angilinde lapha emfuleni mfowethu. Manje uyenza ngempela vele le nto wakithi. Kufanelekile ukuba ngiyenze le nto bakithi. Kodwa ukukhumbule phela bafo, akuyona yonke indlela yothando empumelelweni. Anti cha, wena wakithi. Ngikwazi kahle kamhlophe lokho. Kepha-ke ngicela ungithembe, ngiyazi into engiyenzayo. Qaphela Menzi, le nto ijule ngaphezulu kokuyicabanga. Anti lutho-ke mntakababa. Empeleni ngiyakuqonda ukujula kwayo. Yikho-ke nje ukuthi ngangizilawuli. Ngibe ngubani-ke mina ungingeneza ababili? Usuyohamba kahle-ke wena naye uNkanyezi lo. Ngiyabonga. Pheza Wena bafo. wakithi. Pheza bafo. Uphephe mntakababa. Indlela enhle. Ukhonde la injeka mfowethu. Khululeka bafo. Yo. Menzi kanti ukuphi unini manje ungafiki? Magatsheni. Vele ungenze ngimamatheke babe. Sengisawuzi. Magatsheni. Kuzomele ufunde ukungithemba kusuka manje kuya phambili. Ngikuthanda ngaphezu kokuthanda. Imizwa yami ixoxa indaba ngawe kanti nenhliziyo kayiphezi ukushaya mawala njalo uma ngicabanga ngawe. Ngiyakuthanda Magatsheni. Ngiyakuthanda nami Makhoba wami. Nje usho-ke. Siyayenza ngempela le nto. Ya, siyayenza. Isiqalo sami nenkululeko yami ilele kule nto esiyenzayo. Hayi, nakunjalo-ke. Sicela iy'nkalo mama. Hayi khona. Yabona-ke wakithi uma nifuna ukuphepha komele niyifundise ukuqalaza. Ningavele nje nihambe ningaqalazi, nizolimala ngelinye ilanga. Ah, ake ngithi nje siyabonga wena wakithi. Bafo, asikho isidingo sokuthi ubonge. Ngingowakwenu mina. Bengingenza into bekumele vele ngiyenze. Thatha la, nizoyidinga le nto le. Hayi. Kuzosifakela amanzi ngomsele lokho na wakithi. Yiwe wakithi ucabanga ukuthi sekuphelile? Lalela-ke, akakapheli, kusaseyisiqalo lesi. Thatha la nizoyidinga le nto, ziningi izinto eningahle nihlangabezane nazo la ndleleni. Thatha la, thatha, ngaze kube khona iziluhlaza ezinilandelayo. Uma niphele kule ndawo. Mfowethu. Yeah. Hayi, siyabonga. Hayi ke, senohamba kahle. Hayi, mfowethu. Baba. Uphephe mntaka baba. Pheza mfowethu. Uphephe mntaka baba. Pheza mfowethu. Nkanyezi. Kwenze njani manje? Ngikhathele kade sihamba. Ngiyazi themba lami. Kepha kuzomele sithi ukuhamba kafushana siyophumula kulezi ihlabathi leza bengiyibona masiseza le. Kusavuma ngihambe ngokushesha. Okay, themba lami kulungile. Asingabe sisashesha-ke. Bengicela ukuthi okungenani asitotobe singabe sisashesha. Mana, siyaphi vele? Siya kwanhliziyo ngise. Ikuphi lapho? Kusendaweni ebuqamama kunale esisuka kuyona. Manje igama layo kwanhliziyo ngise vele. Cha, ngithi kwanhliziyo ngise ngoba ilapho iy'nhliziyo zethu ey'zothola khona ukujabula kanye nokuthobeka ngaphandle kokuhlalela ovalweni. London, awukwazi umbone uMandisi? Ngimgcine ehamba ethi ngayikhona le nto eyi-one ukuze wena uyiqhenye ngayo. Duduza, sibacinge ngapha. Mandisi, Mandisi, vu, ulela. Baba, Baba baba. isibhamu. Ah man, damn it. Bathathe kanjani sibhamu sami? Ah, suka man. Gijima uye ekhaya, uyofuna ikhiye semoto lapha, iveni. Phuthumani, phuthumani. Ngizofika ngisobabheka mina. Uvele ungenze ngimamatheke baby. Oh, kwathi dwe. Yavuta edema njalo magajini. Sesingena ngama-back door ngobefrati nondaba abaningi sesiphuma ngamafastela ngobemnyango ogqotshwe ngesingidi sesiphikela okungokwethu asifikele ikasi lethu uyisisa amazomela bayifrathile zingozi. Awusho vele uma sesifikile kaNhliziyo ngizwe ithini inhlelo zakho ngathi. Ah, ake siqale nje sithi ukufika kwethu le kwanhliziyo ngisa ngiyothi ungathi okulitoho okuyilona engiyokwenza isiqiniseko ngalo ukuba ngifesezekisa konke okuyisifiso zethu. Uma ngikhuluma ngezifiso ngibala konke namaphupho ethu, bese ngenza nesiqiniseko sokuthi ngisitholela indawo ephephile yokuba sifihle ikhanda, ebese-ke ungizalele ziwu-95 iy'ngane. Ngicela baba. Ngicela ungayenzi lento le baba. Ngiyacela baba, ngicela ungayenzi. Baba, baba ngiyacela baba. Ngicela ungayenzi lento le baba, ngiyacela. Ngiyacela baba. Ufuna ntoza. Lo muntu esikhuluma ngaye la unengqondo umdala uyakwazi ukuthathela inqumo uyakwazi ukuthuza ukuthi ubani afuna ukuba naye ubani akangafuni ukuba naye njengoba enamkhethile ukuba nami wona akafuni ukuba nawe. Baba ngiyacela baba. Ngale ngisondela. Ndodakazi makwenze njani? Awusubaba wena. Baba njani ukwazi ukulala nami? Vula mntakabhuti. Kahle mntakabhuti. Ngizokusiza mntakabhuti. Kancane nje mntakabhuti. Hayi kancane. Isimemeza kahle. Ngibulele menzi. Khuleka sikulungile. Khuleka, khuleka sikulungile. Sikulungile. Wesusa amazemela, ngadibani nengozi. Wesusa amazemela man. Yithi siphethe igazi noma ubani uyazi, yithi esishaya umthetho leli gazi lethu, yithi esiphethe igazi noma ubani uyazi, yithi esishaya umthetho leli gazi lethu, yithi esiphethe igazi noma ubani uyazi, yithi esishaya umthetho leli gazi lethu, yithi esiphethe igazi noma ubani uyazi, yithi eshaya umthetho leli gazi lethu, yithi esiphethe igazi noma ubani uyazi, yithi eshaya umthetho leli gazi lethu. Uhambe kahle kahle. Hhayi umshubo-ke umshubo-ke hhayi. Ngokubona sengikubona. Bye bye nangu nalo mlungu asakhuluma la amasenti asaphelile shap shap. Madoda. Skipha banike lesi. Hayi madoda. Hayi khona. Hey futhi kancane mfowethu kancane kancane mfowethu. Hey. Mfowethu. Angisabukwa wena sengibuka le mpahla oyigqokile mfowethu. Umkhaya. Uvusa phi shona bhuti? Usithatha phi lesikipha usithengephi mfowethu? Azi nami phela hawu madoda ngiyasithanda. Usho ukuthi uyayincanya. Uyasibona phela lesikipho futhi sihle nje hawu. Oh, Hey, madoda. Sengikhumbuza le emakhaya la ngisuka khona. Umkhaya. Ungumkhaya yani kade. Umkhaya. Umkhaya ungumkhaya mfowethu. Oh, mfowethu kwale nquthu mfowethu. Ungumkhaya impela. Yes. Ugqoke umkhaya. Manje mfowethu setholakala kanjani lesikipha lesi mfowethu? Oh, yabona inkabe mkhulu kakhulu ke lo. Aha. Yabona nje thina njengoba singomkhaya kanje. Yeah. Ya phela izinto zibuye futhi zishaye sibuye sibe ongqimdada. Uyazi nawe. Kulula ke inkabe yami lokhu. Ubhalela inombolo lapha. Inombolo mfowethu. U072. Mana ke mfowethu ngikhiphe ifoni fast ehena. Qhofa lapha, qhofa. Nakho ke bhuti uthi 0 072. Uthi 15. 15. Uthi 11. 11. Uthi 5. Uthi 5. Uthi 72. Uthi 72. UWhatsApp loyo. UWhatsApp loyo. Uyakhona nokuwufonela. Hawu mfowethu. Uyakhona nokuwubamba ocingweni. Awuyiphinde okugcina? Ngithi 072. Uthi 15. Uthi 1415. Uthi 72. Iyona nkabi yami. Lapho uthola wonke ke u-information. U-information. Lalela ke nkabi yami ke. Yeah. Sona ke lesikipa lesi siba u250. Saze sashipha. Landi. Saze sashipha. Kodwa ke mawuhlala ekudini. Yeah. Eda 50 landi. Awubala lolo. 50 landi mfowethu for uphepha. Awubala lolo mfowethu. Ebhuti, ngiyathanda lesikipha. Uyawuthanda mkhaya. Eh ngisithole nje asangiboleki nje. Ngisuke sigqoka ngi. Hawu futhi njengoba ungibona. Ehhe. Ngiyolanda owakwami nami ngifuna ukuyomshama. Bathi ukumshama. Ukumshama phela vele. Hawu madoda. Uyoshama. Eh Nkosi yami. Into indwangu strong le ndwangu strong. Guga. Yeah uzoshiya. Leso uzoshiya. Hayi, sengihleli kam nawe uyabona. And siveza kahle nomkhaba. Umkhaya, umkhaya. Yebo. Sengidlamazi madoda. Mina ngwale ophongolo wenkabi. Hayi, kulula kakhulu mfowethu. Ngizwe ngalivele le nkabi lena ihlalela vele la ko KZN. Oyakhona la KZN enkabi. Umkhaya. No, bhuti yazi angingakubambeleli. Eh ngaze ngajabula. Athi ngisithi haxa phela mfowethu kumele ngichome ngaso. Ah. Ngithwebule mntaka baba kodwa Eh, phela nobhuti. ungabe usunika labo mama basemakhaya babuye bekhala. Okay. Nakho-ke mfowethu ngiyabonga mfowethu. Oh, yeah. Ah, mfowethu azini. Inkosi ikubusise mfowethu. Hambe kahle. Awu madoda, umkhaya. Awu umkhaya yagqoka le nsizwa. Ila khona niyombikela 2 ila asemthuma khona noma ke ngithi angithi wabona unkohliso ugele waquleka ngalesa sikhathi uphi unkohliso loya lo msitho wenkohliso akekho ukhona emakhaya engavuma oh sokhuluma naye uma engavumi sokhona kodwa. Zokulanda ngodli futhi wena ngoba wala eduze sifika ngo-12 lapha siyolungisa sibheke yebo nomunye ohlala la endaweni sisi mo uzofika ngolwesihlanu hlana ngo-12 lapha ehholo. Abanye u-1 kodwa thina sihlala la sofika ngo-12 lapha. Thi ngibo ningafaki izinto ey'zonibamba lezo yabo nje amabhulukwe lawo jini ningawafaki. Hhayi nifake okulule.